Tana sika le video mhlawumbe uyayidinga okanye mhlambe le video khona engamsiza omaziyo noma ke kunomuntu nje normally oyitshela ukuthi yena akamdingi umuntu wesilisa or akamdingi umuntu wesifazane. Le nto ijwayele ukuhlasela kakhulu abantu besifazane uma ngabe kuthiwa bathola imali. Sometimes bebenza ijoke kuthiwa umuntu wesifazane uma ngabe ethola imali ubona ukuthi akamdingi umuntu wesilisa, then umuntu wesilisa uma ngabe ethola imali ucabanga abantu besifazane. Kwayijoke nje kanjalo, normally kuyinto eyenzakalayo. Umuntu wesifazane uma kathola imali ubona ngazi ukuthi umuntu wesilisa akamdingi noma akabalulekile empilweni yakhe kangangokuthi mhlawumbe angaze ayimele ngayo yonke into. Kodwa ekugcineni iqiniso lithi umuntu wesilisa usuke umdinga noma usuke umdinga umuntu ozokujabulisa uma ngabe ngesikhathi sokuhlwa sekiwa lapha enkonzweni. So unenkinga-ke yokuthi mhlampe ugcine uyisiza wena ngokwesandla noma ugcine uyisiza wena mhlampe abesifazane abasebenzisa ama-vibrator, abesilisa bajwayele ukusebenzisa isandla kakhulu. Le nkulumo ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uma kunabantu abahloniphayo noma kuney'ngane eduze kwakho uyasuka eduze kwazo ukuze uzokwazi ukuthi uyilalele kahle, ikunikeze nomqondo futhi ekuyona wona ekufanele ukuthi u-accepte ngendlela efuna u-accepte ngayo. Kuliqiniso elingephi ukuthi umuntu wesilisa uyamdinga umuntu wesifazane osuke ezomthokozisa, nomuntu wesifazane uyamdinga umuntu wesilisa osuke ezomthokozisa. Ngey'ngqinamba-ke esibhekana nazo empilweni sigcina sibona ngazo ukuthi mhlawumbe abantu besifazane ababalulekile noma sigcina sibona ngazo abantu besifazane bazosilethela iy'nkinga. Kuliqiniso elingephi-ke futhi ukuthi njengamanje awusakwazi ukuthi u-engage othandweni isikhathi esiningi imali ungenayo noma ufile ashamed ngemali onayo, ungakwazi ukuthi ubhekane ney'dingo zakho. Abanye abantu kangango mhlawumbe baze beyeke izinto ey'balulekile bebone ngazo ukuthi mhlawumbe lokhu kwasomjolweni noma kwasothandweni kubalulekile ngaleso sikhathi. Yes, uma ngabe ungakabhalansi financial, linda for certain time ulule ukuthi ubhalanse financial ebese uyakwazi ukuthi utholane nomuntu wesifazane ozokwazi ukuthi ubambisane naye. Uma ngabe usubhalansile financial uwumuntu wesifazane ubone ngazi ukuthi awumdingi umuntu wesilisa, kushiye ikhiphe lokho ekhanda ngoba uyayikhohlisa. Uyamdinga umuntu wesilisa, umuntu wesilisa umdinga communicational, angazi uma ikhona into ekuthiwa communicational. Uyamdinga umuntu wesilisa ozokhuluma naye yonke into, ufeel comfortable uma ngabe around yena noma ufeel comfortable uma ngabe around wena. Uyamdinga futhi umuntu wesilisa ozokwazi ukuthi agcine ekukhulula ey'ntweni ey'ningi njengemizwa le kusuke kuyiyona esuke mhlawumbe ikuhlupha ngaleso sikhathi. Kuliqiniso ukuthi-ke uma ngabe imizwa isemningi kakhulu egazini noma uma ngabe sewukuthi usawuthi usumningi kakhulu egazini ugcina udala inkani, ugcina udala inhliziyo encane, ugcina udala ungakwazi ukuthi wena usocialize nabanye abantu ngoba ngaso sonke isikhathi uma bekhuluma abantu ugcina ubona ngazo ukuthi mhlawumbe bakusukela noma bayakubhedela ngale ndlela abakhuluma ngayo ngaleso sikhathi. Ebese wena ubone ngazi ukuthi mhlambe uyacwaseka noma ubone ngazi ukuthi mhlambe yonke into yakhe iba personal kakhulu. Yes, kunabantu abalinda for a certain time. Yabona nje kunabantu abayinqumela ukuthi bona balali bengashadile nabantu. Angakuthi namhlanje noma mhlambe khona umuntu osewalala naye noma khona abantu umuntu wake wadlala ngaye ngaleso sikhathi. Ugcina bona ngazi ukuthi mhlambe bonke abantu ayohlangana nabo empilweni yakhe bayodlala ngaye. Ebese egcina yena ngenxa yokuthi akafuni ukuthi egcine eyibone exhaphazeka. Lokho kuyiqiniso elingephiwe futhi akekho umuntu ongazi ukuthi hambe kumuntu osuke ezokuxhaphaza ngaleso sikhathi. But kumele u-understand ukuthi lento le ifana notshwala emzimbeni. Kunabantu abathi 2% of alcohol uyadingeka emzimbeni mhlambe emva kwesikhathi esithile ukuze umqondo wakho ukwazi ukuthi ushift kule mindset okuyona usebenza ngenye indlela ukuze mangabe usubuyela ukwazi ukuthi ucabange nezinto ezintsha. Angazi mhlawumbe ukhona ozongiphikisa, ukhona futhi ongeke angiphikise ozoyi-understand ngale ndlela engiyi-understanda ngayo lento le ekuyona engiyishoyo. Ngikuphathele-ke usisi angisakhumbuli igama kahle kodwa uwucoach, ukhuluma kakhulu ngezinto ey'suke zizokusiza noma ngezinto ey'suke ubhekene nazo ngaleso sikhathi. Kangangokuthi uzogcina kwenza ukuthi u-understand ukuthi okay, uma ngabe usuhlaselwe leli demoni usufuna ukuyeka, iziphi izinto ongayi-apply noma iyiphi into ofuna ukuyi-apply ukuze ukwazi ukuthi uyeke ukushaya indlwabu. Ngeqiniso nje elimile nangosisi wami ngicela wenze sure ukuthi usulayikile-ke wasubscribe ukuze njalo uma sekufala amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Ebese lokho okunye kuyalandela ukuthi ucomment uma ngabe ividiyo siphelile ukuthi wena lento engikhulumile uyaphikisana nayo noma lento ekhulunywa usisi uyaphikisana nayo. Uma ngabe futhi uvumelana nayo usho ukuthi uvumelana nayo kuphi. Nayi ividiyo mlaleli wami, ithokozela.
Ukushaya indlwabu vele into emnandi. Kumnandi ukushaya indlwabu and sonke siyakwenza lokho. Ukushaya indlwabu kumnandi kakhulu ngoba vele awuncengi umuntu, awulimazi umuntu, yinto nje oyenza uwedwa in private and uthole leyo release ujabule mhlawumbe olale noma you carry on with the rest of your life. And if that's how you feel and you are fine with ukushaya indlwabu, that's fine. But kunabantu abaningi abangasathandi ukushaya indlwabu. And le video le eyabo. If ufuna ukuyeka ukushaya indlwabu and you don't even know where to start, namhlanje udinga ama-tips ambalwa, kukhona izinto engifuna ukuthi sikhulume ngazo namhlanje, engifuna ukutshela ukuthi uzicabange before uyenze leyo ndlwabu noma mhlawumbe uyishaye leyo ndlwabu. And mind you, I don't come here as someone who's judging you. I don't come here as someone who's looking down on you. I'm coming to you as someone who is understanding where you are, because ama-addiction ayahluka. Khona abantu aba-addicted to ama-drugs, khona abantu aba-addicted to alcohol, khona abantu aba-addicted to gambling, khona abantu aba-addicted to many different things. Eyakho ne-addiction ukuthi nje ushaye indlwabu. I want you to think of many different things. Number one, indlwabu ngicela uyicabange as isitha esithatha confidence yakho. Indlwabu becomes a replacement for you going out and finding amanye ama-sexual partners. And then every time we shaya le ndlwabu yakho namhlanje uyenza, you end up not feeling confident, because whether you like it or not, umbuzo uzovuka ekhanda ukuthi, why am I doing this to myself? This is a pleasure noma lobo ubumnandi ekumele ngibuthole nomunye umuntu. The fact that ngilana, I'm doing it by myself, is not nice. So every time you think of indlwabu, always think of something that drops your confidence. Because ungasuyiyeka yona leyo ndlwabu and then you go out to find actual sexual partners, you will end up feeling more confident because you are able to see results, because as abantu we are social beings, so abanye abantu siyabadinga. So indlwabu is a constant reminder when you're unable to find umuntu. Number two, indlwabu, it promotes laziness. Again, umuntu ongekho lazy, umuntu ongakwazi ukuvuka ahambe ayothola ama-sexual partners, umuntu ongamindi ukuvuka ahambe ayosocialize, umuntu ongamindi ukuthi asuke embhedeni wakhe and then go interact with other people and actually work to get ubumnandi. Indlwabu just needs you to uhamba ungena etoilet noma ulele embhedeni wenze lento yenza. It means you're lazy. It doesn't mean ukuthi you are lazy. Yile addiction yakho epromota laziness. Again, see it as an enemy, drop confidence yakho, and the enemy ekwenza ube lazy. Number three, ngicela indlwabu uyicabange as something that brings unrealistic pleasure. At the end of the day, if ubhizi ngesandla sakho, isandla sakho, you can always adjust ukuthi si-tight kangakanani, si-loose kangakanani, si-fast kangakanani, ama-angles esandla sakho, i-movement yesandla sakho, and akukho realistic, akuyona i-pleasure e-realistic le. Njalo, if sofuna uku-interacta nomunye umuntu, you will never be fully fulfilled. Why? Because wena usojwayele esandla sakho. You'll never ever be happy if sohlangana nabanye abantu, which is unnatural. Njalo bocabanga ngendlwabu, always think of this thing that promotes unrealistic pleasures in your head. This is another thing that I want you to think about. Indlwabu will always promote you to be lonely. Phela wena bese ushaya indlwabu, and when you are happy doing indlwabu, you never feel the need to go out anymore hamba ufuna abanye abantu ozokwazi ukuzijabulisa nabo. Mina indlwabu ngiyibona njengama-dating apps. Ama-dating apps angiwaphasisi because akakunikezi leyo motivation ukuthi uphume endlini uhambe ufuna abanye abantu. No, ama-dating apps, number two, they give you these unrealistic perceptions ukuthi uhlale endlini, just swipe left or right. It's unrealistic expectations, it's unrealistic exposure, and akakutrain ukuthi usocialize nabanye abantu. It's the same thing with indlwabu. What indlwabu does is that it makes you feel a pleasure, a temporary, that keeps you lonely from other people because you only need yourself to get it. But ungasiyeke ungeke uzohlala netswayi endlini, you'll end up waking up and going to other people and meeting them. And another thing, this is the most important part. This is the most important part out of this video. If une partner endlini engafuni ukukunikeza ubumnandi, and then you end up having to fall for indlwabu, and you always have to end up you have to do indlwabu eduze kwabo, namhlanje uhambe ebathroom yoshaya leyo ndlwabu, suke isikhathi sokuthi umshiye. Suke isikhathi sokuthi umshiye, because
The main reason we end up getting ama-sexual romantic partners is the sexual reason itself. Zonke ezinye izinto uyakwazi ukuzenza nomndeni. Uyakwazi ukumhaga umuntu osemndenini, uyakwazi ukumkhawula umuntu osemndenini, uyakwazi ukumtshela ama-secrets umuntu osemndenini, open up athi yena. When you're feeling tired, you cuddle to them. The one thing you cannot do with umuntu osemndenini is ama-sexual acts. What is the use of being with a sexual partner but you can't do sexual acts with them? My name is Coach Noni. Please like this video. Please leave a comment and tell me what you think about this topic. And I'm going to see you in my next video. Follow this page. Bye.